Kulesinye isikhathi sokuthi inkosikazi kulezi zinto engazenzanga mina ngisakhula kumele ngizenze kade sengimdala. Kumele ngidle ama-ice cream. Izinto ngiyakuphathela mbonisa unika abantwana. Leyo umuntu okade angazi bese kuyenza njani siphuma nzima. Ngiyadlala nje baba. Sisi. Hlala mina ngikela abantu la. Ngidlale mina. Hlala. Baba shwa. Ngifuna ngidle ice cream abantu abangengadli. Dlala ice cream. Atshela mbala. Bengabuya. Kodwa shwa baba lokho akulunga. Ngabona bayigcina nini shwa abantwana. Bagcina nini ice cream? Siqala ukuthandana ababili khona. Angiyesho. Kulezi zinto kumele sizenzelane special. Yikho abantwana besideke ezothiwa yini ama-2000 kahlonipha. Sebadlisa izinto esingazange sizidle thina. Kulezi zinto kumele ukuthi zidliwe yithi abantu njengabazali. Abahlale khona ngayo. Dlala phela lawo khaphu abantwana bayasebabuya. Kodwa shwa baba shwa abantu bengayidli. Hlana. Wasikahlala. Abantu abakho bengadli kanti mina asobani. Hlala ice cream leyo. Abantu abamsebenza isikhathi baba bengayidli into ezinje shwa baba ngakho ngoba qambile sashiya. Wajelo. Wajelo manje. Ngiyadlalela phandle lapha. Umsindo lapha. Ngidlalele phandle. Baba shwa ifoni vele ukuthi Hayi, nkosikazi ngenzile wena. Kunama-favors. Ayinokuthi awuzanenzela ama-favors. Kodwa not feeling good vela. Feeling good ukuthi khona okuyabe ngikwenzela ukuthi lawe ngathi inkosikazi kuya ngapha. Inkosikazi yenza so, la uyenza ukhululekile. Ngama-surprise yamayisa. Yona kodwa imnandi. Idlala. Ispecial. Ispecial nje. Ayisizolezane lesidlala. Okunye nkosikazi uyawulela lisenzelana njengabantu abathandanayo. Lingafaka abantwana endaweni zenu. Abantwana abangeni ethandeni lwenu. Akho nto always umix umntwana. Yeye umntanami. Yeye umntanami. Abahle. Idlalele phandle nini? Hey, kodwa shwa baba ngasifuna ukubachiyela. Idlala ice cream ngoba ngazazi ngasakwenzela ama-favors. Ngangithengela abantwana ukuthi bathengele izwithi. Ngabathengela ama-stock sweet wabili. Asenzani cheers. Kuze kwaphela. Ula uzukuhamba ubuza into eziningi. Baba lo. Bemele senze iphepha baba. Cheers. Cheers. Wathi ukukhathazeka ezinye izinto. Manamba khange. Dlala ice unjani lo muntu? Ayikanga Kaqhuba phela uboy. Hayi baba. Senze zabacela ukuthi bamubuya ngapha. Lengaphi la ntwana limubuya ngapha. Manje ngizama ukudla masinyane baba.